Sesihamba phambili izindaba namuhla. Isilo sithi akekho ozothatha umhlaba waso. Owezempilo uvakashele umndeni wodutshuliwe. Eyakwaloliwe iqinisa amaxhama okusebenzisana. Izindaba ze1KZN TV usifundela usamukeliso kaNgqulunga ngibingelele mbukeli. Isilo samabandla wonke umlomo ongathethi imanga sifunga siyagomela sithi akekho ozothatha umhlaba waso inqobo nje masisa uphonsa umbalane. Sanxusa nokuba kukhulekelwe ukuba bahlukane phakathi laba abafuna umhlaba waso. Sikhuluma kwimbizo kaZulu esikhundleni zemidlalo ondini izolo, isilo sinxuse uZulu ukuba ubumbane wenze njengoba walwa esandlana nasempini yasondini ngesikhathi kuhlaselwa isilo ucetshwayo kaMpande ngalolu suku ngenyanga kaNtulukazi ka1879. Yize noma lembizi ibiphakathi nezinsuku kodwa ke bekuphume ngisho nesinedolo ungangempethu zendlovu uZulu obuphelele inkundleni zemidlalo zasondini kwimbizi ebibizwe isilo samabandla onke umlomo ongathethi manga yokukhuluma ngodaba losematheni lohulumeni ofuna ukudla umhlaba weNgonyama Trust ngendlakadla. Kule mbizo bokukhona kuyona ke namabutho kaZulu abegushile ehlome izingovolo ngehlangu zesintu izulu eliphezulu lithi lona kalilona kivaka akekho ozothatha umhlaba walo inqobo nje uma lisadla amabele. Libe selinxusa ukuthi kushawa umkhuleko ozophenduka idungamuzi kulabo abakhwifaka intelezi yempe bebhekise kuZulu wena wabona umthakathe ememezo okhambeni lokuphehla amanzi amnyama emndenini. Ngithuma onke amabandla kulesi sifunda ukuba athandazele uxolo kodwa abalwa noZulu nobukhosi bukaZulu akabahlakaze uNkulunkulu babone umhlaba banuke emhlabeni babe nequku lokunuka. Ngoba angaze ngisho ukuthi ngifuna izintaba zelinyizwe labanye abantu. Angaze ngisho ukuthi ngifuna ukuphuza emfuleni yabanye abantu. Angaze ngicele ukuthi amaZulu ngicela uba nginiphathe. Uma ke isimo sinje, hayi uma ke ukuthi khona ikhala abayibeke lapho beyibeke khona bafuna ukusihlasela. Hayi. Kanti nonduna nkulu kaZulu uthi kade kwasabethi kalichathwe lolu hlanya kepha uhulumeni abaleke nebhakede lembiza kanjalo nochatho. Wacela umhlonisho uMohlante isilo nathi thina amakhosi naye inkosi yethu usalo wethu ingafakazi. Wacela ukuba azokhuluma phambi kwethu neTrust Board nesilo samabandla nomthebe wethu nendlu yabaholi bomdabu nezindlu zezifundazwe ngisho noma neContressor kakaze kanginomzamo wodwa ubikhulume nami njengomsunguli weNgonyama Trust uqondisisa isizathu esasiholela ukuba umthetho lona usungulwe nokuba kwaba yini isidingo salokho. Umlomo ongathethi manga uthi imkhonto iloliwe ibhekiswe kuZulu nje ngqo. Isono senu njengoba kwakunjalo endulo ukuba nguZulu nokuba nomhlaba enihlezi kuwo kanti ifunwa. Yebo izongaba khona abafisa ukuligqokisa leli qiniso benze sengathi okushiwoyo kakwikho. Osobola ukuthi impe efanayo naleyo eyaphungwa ngoyihlo endulo iphumile ibhekene nathi ngqo ngomshosha phansi. Ongangezo lakho uveze nokuthi njalo emva kweminyaka emine kuzokuba ke nembizo yokuhlangana kwamaZulu ukukhuphula imbilisi yokuba ngamaZulu. Uphinde waveza nokuthi uhlelo uxoxa nohulumeni kekumiswe nje kwesikhashana ukugcotshwa kwamakhosi amasha ngisho noma amabambi imbala ngoba eminye imindeni yasebukhosini icovekile yafakana nasezinkantolo ngokubekwa kwamakhosi angafanele. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuphilana kaMzimba idelelo bafokazana nosondini. Ungqongqoshe omnyango wezempilo esifundazweni saKwaZulu-Natal uDokotela Sibongiseni Dlomo uthi baqhemekele ngeqhwantwala ngokudlula emhlabeni komsebenzi wabo emnyangweni wezempilo obesebenza emtholampilo umsunduzi njengomqoqi wemininingwane baphinde bashayeka njengeqembu elibusayo njengoba umufu besishoshovi ophikweni lentsha leANC. uDlomo bekhuluma kanje ngesikhathi evakashele umndeni kaCacisile Gumede endaweni yakaXimba eCattle Ridge odlule emhlabeni ngemuva kokudutshulwa yilo bungumakhe wakhe emva kokungaboni ngasolinye.
Njengoba isifundazwe saKwaZulu-Natal sisasemkhulekweni wokulwisana nokubulawa kwabantu besifazane kanye nosopolitiki nokulindele ukuba inyanga yakhona yomkhuleko iphethwe kusasa, lesi sifundazwe sesiphinde sagubuzelwa yife elimnyama ngemuva kokubulawa komunye umuntu wesifazane endaweni yakaXimba eCato Ridge ucacisile Gumede nokusolala ukuthi ubulawa umuntu ebemqashile ukuba makhele indlu eKhakubo. Lesi sigameko kuthiwa senzeke ngesonto ntambama emagcikeni akaGumede ngesikhathi lomlisa wasezweni laseMozambique ezofuna imali yakhe nokuyisamba esingaqinisekisiwe. Wafika lomlisa esevele sehlomile nokuthiwa ke ngokomniningwane ikhishwe umndeni kamufi. Umufi umkhokhelile uMakhi, kodwa kwasho ukuthi uMakhi amaphaphu asevele esephezulu nokwelapho kuthiwa uMakhi ushaye umufi ngemali abemkhokhele yona maqede wamdubula umufi. Ngakusasa naye uMakhi wazibulala kumbukiso oqoshiwe wevideo. Ungqongqoshe uMnyango Wezempilo esifundazweni saKwaZulu-Natal usigxekile lesi sigameko wanxusa ukuba kubuye ubuntu kubantu besilisa. Inyanga lapho siqala sivuselela abantu besilisa ubuqotho babo nokuthi abambalwa abaqotho abasilekelele bayitshala imbewu yokubaqotho emphakathini, kuvuselele konembeza kubantu besilisa ukuze kube kwanda uthando emphakathini, kwanda uthando emakhaya lapho nje kukhona umuntu wesilisa. Kepha namhlanje sihlangene la emndenini wakaGumede ngenye ingcindezi ebuhlungu kakhulu lapho kudlule umuntu wesifazane edlula ngesandla somuntu wesilisa. Ngale nyanga ngabe sibabaza sidumisa amadoda aqotho namadoda ahlonipha abantu besifazane. Ungqongqoshe uqhube ngokuthi umufi ube yilungu elibaluleke kakhulu emtholampilo ebesebenza kuwo eMsunduzi, aphinde ke abe yilungu eliqavile neshushuvi sikaKhongolose. uDlomo uthi kusazoba nzima kakhulu kulabo besebenza naye ngoba ke kuningi okusazobakhumbuza umufi. Kubuhlungu kakhulu ngoba umntwana lo bahlukane naye ephila engenalutho engabike egula sebezwa ngakusasa ukuthi akasekho sekuyongena emsebenzini ngomsombuluko. So ubuhlungu ababuzwayo yebo siyabuza soMnyango Wezempilo, kodwa ubuhlungu obuzwa kakhulu ikliniki kade sebenza kulona ngeke bafaniswa nathi naseMnyangweni Wezempilo ngoba kakhulukazi ke siwumphathi sishayekile African National Congress kule ndawo sishayekile noMnyango Wezempilo, kodwa uMnyango Wezempilo awushayekile ukudlula umndeni waleli khaya. Nakhona kodwa eMnyangweni Wezempilo asishayekanga thina ukudlula abantwana abazokhumbula njalo nali itafula likacacisile nasi isitulo sikacacisile nayi indisha kade edla ngayo nakho nabehlala konke lokho kubona kuzohlala kubakhumbuza njalo ubuhlungu kakhulu, kuthatha isikhathi eside ukuthi baze bakwazi bathobeke emancibeni. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuNondumiso Mlondo, ngibe ngiseCato Ridge eThekwini. Isikhulu senkampani yakaloliwe uTransnet uSiyabonga Gama uthi ukusayina isivumelwano sokusebenzisana nezinhlaka ezimbili okuyiRichards Bay Industrial Development Zone kanye nomasipala uMhlathuze kuzosiza abantu ngamathuba azovela nazothuthukisa umphakathi. uGama uthi bazoba nezinhlelo zokuthuthukisa intsha ukuba ifunde ngamachweba kanye nemikhumbi. Ukusho lokhu ngenkathi ekhuluma nethimba lezindaba le1KZN TV emva kokusayinda kwesivumelwano kwaTransnet eRichards Bay. Izikhulu eziqhuma ngaphansi kwezinhlaka ezahlukene okuMhlathuze, iTransnet kanye neRichards Bay Industrial Development Zone zihlangana endawoni ukuzosibonela ngamehlo lenkampani enkulukazi kwezokuthuthwa kwempahla isayinde izivumelwano sokusebenzisana nalezi zinhlaka okuzosibamisa kakhulu umnotho wakule ndawo kanjalo nosomabhizinisi abasebancane kuphinde kudaleke namathuba omsebenzi. Usayina kwethu kwesivumelwano phakathi ngomkhandlu wedolobha waseMhlathuze uTransnet kanye neRichards Bay IDZ besikhuluma ngamathuba azovela ikakhulu la endaweni yamachweba ukuthi yini engenzeka ukuze imphakathi yethu ikwazi ukuthi ithuthuke. Ikakhulu abantu bakithi bahlala eduze kwamanzi kodwa bayawesaba. Ziningi izinto ezingenzeka ngenxa yokuba seduze kwechweba. Sifuna ukuthi siqale nje ngokuthi ingane mase incane zifunde ngemikhumbi ukuthi ukungena kwawo nokuphuma kwayo echwebeni kusho ukuthini ukuhwebelana kwamazwe amaningi. Lesi sivumelwano sokusayindwa lapha sishayelwe kakhulu ihlombe nawumasipala uMhlathuze ngoba lokho kusho lukhulu kubantu abawakhele kanjalo nakuleli dolobha elikhombisa ukudlondlobala ngakwezomnotho. Kuchaza lukhulu eMhlathuze kangangokuthi kusho i-step forward ukuthi imphakathi yethu izosizakala kangakanani. Siyazi
uma kufika izinto ezinje kusuke kuzoba nomnotho othuthukayo, so kuzobenefita kakhulu ama communities ethu okuyona nto esiyimele ukuthuthukisa imiphakathi yethu nedolobha uqobo uMhlathuze. Kanjalo nenhlangano yabatshali zimali iRichards Bay Industrial Development Zone ikushayela ihlombe ukuthi ibe yingxenye lesi sivumelwano ngoba kuzosiza kakhulu ekheheni abatshali zimali kule ndawo. Manje ke sihlangene ukuthi sizosayina le memorandum of understanding. Ukusayina le MOU uthi ukuthi manje sesizwana ukuthi imibono emikhulu okuzisa abatshali zimali kule ndawo nokuthi sibeke indawo apho khona abantu abazoba namathuba omsebenzi sikhulise. So umuntu ujalutsha kakhulu leli thuba elibe khona ukuthi sihlangane namuhla kube khona izikhulu zase Transnet ne leadership yemasipala ukuthi siyisayine sobathathu le program le memorandum of understanding. Lesi sivumelwano kubhekeke kube sihlomlisa abantu abakhele lesi sifunda iKing Cetshwayo yonkana kanjalo nabakhele umasipala uMhlathuze. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Uhlalo wentsha ngaphansi komasipala uMhlathuze usiphelele wiwi uthi kubalekile ukuthi abantu abasha bangalutha izidakamizwa nobugebengu ukuze izwe lizoba nabaholi abaqotho. Uyiwe bekhuluma kanje ngenkathi kuhlangene abantu abasha basendaweni yaseNgwelezane ukuzobonisana ngamathuba akhona nabazobenza bengagxili ezintweni ezizobayisa emuva ukuze neNingizimu Afrika kuzoba yizwe eliya phambili. Lo mhlangano ubusehholo laseNgwelezane ngaphandle kwedolobha eMpangeni enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Ngenxa kwanda kokutuleka kwamathuba omsebenzi lokugcina sekumosha izimpilo zentsha endaweni yaseMhlathuze ngokugcina ke sisitholakala kwizidakamizwa nobugebengu. Abaphathi bentsha bakulo masipala abahlela umhlangano ubuhanjwe lezinhlaka ezahlukahlukene ngenhloso yokwazisa abantu abasha ngamathuba akhona azobalekelela ngokugxila kwezinto ezizobayisa phambili ngempilo nangenhloso yokubaqoquzela kuba baphume kwezidakamizwa nobugebengu. Abantu abasha kakhulukazi eMpangeni prevention crime sibuka siphi program esingayenza kakhulukazi for abantu abasha bakhipha ekutheleni into yecrime bagcine bengangeni kuyona. So sihlanganeleke sabiza ama-stakeholders ahlukahlukene bakhona NYDA oSANCA bakhona namhlanje but maningi ama-TVET colleges ahlangene namhlanje sabiza abantu abasha kakhulukazi abaseNgwelezane and surrounding areas ukuthi bezolalela ukuthi izinto abangazenza ekugcineni bangagcini behlizi emakhaya bese befikela ngomqondo ukuthi abangene kwicrime. So kahle inhloso namhlanje isummit yiyo ngakho kubiza abantu abasha behlale bezolalela ukuthi imaphi ama-opportunities akhona kakhulukazi for abantu abasha engabasiza ekuthenini beqhubeke phambili ne-development yabo igcine phambili because siyazi ukuthi abantu abasha uma behlezi ubhoreka kalulu bagcine betheseke ekuthenini bagcine bengene edakamizweni. Uhlelo wentsha kulo masipala uthi abantu abasha bangabaholi bakusasa kanjalo nekusasa lelizwe lincike kusiphatheni kwabo. Mhlambe la eSouth Africa youthful nation. Masobuka imajority abantu abasha nabantu abakhona eSouth Africa bangabantu abasha. Abantu abavotayo futhi imajority yabo abantu abasha. So as leaders abantu abasha siyazi abantu abasha bangama future leaders. So uma sobuka abantu abasha bephelele emajele siyabuka ukuthi iNingizimu Afrika izogcina isasa mhlambe elifiphabele. So ingakho njengama SASSA initiatives abantu abasha sigqugqumezela abantu abasha ukuthi abeze bephume edakamizweni bephume ebugebengwini but bekwazi ukubumba eSouth Africa kuze siyazi ukuthi abantu abasha bangama future leaders. If thina abantu abasha singabathatha abanye abantu abasha sebengene edakamizweni noma bagxile mhlambe phezulu nedakwa singabaqhumezeli sibatshena ama opportunities akhona for bona. Siyazi ukuthi South Africa mhlambe iyogcina iyizwe elingayiphambili. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthulele Ntuli eMpangeni eNgwelezane. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi liu$13.70 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u$18.13 maqhathaniswa nephandu laseBrithani libe u$16.02 maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libe $1,254.57 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube $78.16 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Emva kwesikhathi eside sesizini yonke ka-2017-2018 engenalo iqembu egijima kulona uLebohang Chisboy Mokoena kubukeka kusantwela ezansi ekutheni athole iqembu elisha. uMokoena uke wagijima kumaqembu amakhulu ku-Absa Premiership okuyiMamelodi Sundowns kanye ne-Orlando Pirates. Uhluleke wancama ukuthola iqembu azogijima kulona ngesizini edlule emva kokuba kuhlukane inhloko nesixhanti phakathi kwakhe neqembu le-Ajax Cape Town ngoNhlangulana nyakenye.
Lo mdlali ke uneminyaka engama-31 kubikwa ukuthi ubonakala eziqeqesha neqembu le-Highlands Park elisanda ukukhushulela kwi-Absa Premiership. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni izobe libalele amazinga okushisa u11 kuya ku21 degrees, eThekwini u11 kuya ku21, uMgungundlovu uNdongazibomvu u6 kuya ku19 degrees, uLunde olumahlikihliki u8 kuya ku21 degrees, eXhobhe elimantente u2 kuya ku17 degrees, siphethe ngeVryhead eFilidi u4 kuya ku16 degrees. Sizibeke lapho ke indaba zanamuhla, inkosi inibusise.